Lezi zakhamuzi zithi sekuphele iminyaka eminingi zathenjiswa ukwakhelwa umtholampilo. We have a problem here in Klein School with healthcare. Yes, chronic people here inside in Klein School. Nobody can go. The majority of people doesn't have money to go to use transport to go to Chetty Clinic, and it's far. It's dangerous in this area that there's no a clinic. You understand? And there's a lot that is happening. People really we are suffering here in Klein School without a clinic. Nakuba ukhona umtholampilo ngumahamba nendlwana ofika kanye ngesonto kule ndawo, kepha izakhamuzi zikhala ngokuthi awuhlinzeki ngosizo lwezempilo eziludingayo, njengoba ugxile kakhulu ekunakekelweni kwezingane nasezinhlelweni zokuhlela umndeni kuphela. Umnyango wezempilo esifundazweni uthi zikhona ezokuthutha ezihlelelwe izakhamuzi zaseClean School ukuya emtholampilo seduze esidinga olunye usizo lwezempilo olungahlinzekwa umtholampilo ngumahamba nendlwane. There might be a challenge with issuing of chronic medication, especially at these mobiles. As most of our mobiles, they're only doing preventative services. We do have old people's forum at Chetty Clinic every Fridays, meaning that chronic patients from Klein School and surrounding areas collect their chronic medication from the clinic. They are brought to the clinic by our own EMS transport. Umnyango wezempilo uthi usazophenya kabanzi ngomtholampilo owathenjiswa izakhamuzi.